uJesu Kristu inkosi. Lo umphambili umafakazi ngeshozi wasentabeni yezwaJehova phansi kwebranch yaseMonastiri. Ngizobonga amandla kaNkulunkulu ngibona abantu abawu-5 benganele ngathi ngabe benze iphutha ngambonga uNkulunkulu. Kuthe ngoDisemba unyaka nje usuzophela ngathi ngise-Prime Town ngiphume ngomsebenzi angemuntu ojwayele ukuphumela ngaphandle emsebenzini kodwa nje ngaba nenkinga yokuthi ugesi angenawo. Ngikuthema ngabe ugesi angenawo endlini ifoni ngayi-charge emsebenzini ngicimile ngahamba ngaye e-Prime Town. Ngithe sengise-Prime Town kwangena ucingo kumkholigi wami ngihamba naye ngamuzwa ethi umuzi uyasha. Ngithi mina ngabo abanye bezoshaya ngoba sibathathu la emotweni amese ngibike ucingo ngivele ngibona ukuthi shutho wami umuzi ushaya. Ngise ngiyalithatha ucingo bengilithatha ucingo umama ngipholokoza sebeze bafonela yena ayikho emsebenzini. Uyangitshela sithi umuzi uyasha ngithi mina yo ungabo abanye-ke lo muzi ushaya kodwa ukhuluma nami kube nalokho nje. Siyahamba endleleni sesibuyela siza la eMonastiri sisuke e-Prime Town. Ngithi hayi shuthi ngizofika sekwamalahle ayikho vele into engisazoyenza ngakhohlwa nale nto ngiyengitshela abantu ukuthi uma unenkinga shaya u-1 or 2 uma unenkinga yenza ukuthi lizokwenza njani ngifonele umphathi nomphathi naye akazi uzokwenza njani. Ngikhumbule ukuthi angishaye u-1 or 2 ngizicishamlilo ngishaya u-1 or 2 ngizicishamlilo sengikhohlwa ukuthi inamba yami ithini ngibatshele i-information yomuntu osendlini. Mesifika la sithi singasemall umuzi wami ungasenta kwasemall la eMonastiri. Masithi la ngithi hayi ngizobona nje ngento ngihamba ngikhuluma ngento ngifike ngaphambili emotweni balokhu bengiphuzisa amanzi ngiyezwa ukuthi akomile nje babengiphuzisa amanzi kodwa mina ukuthi hayi uNkulunkulu ngiyafika ngiphumuzi ngoba lo muzi ngicele uNkulunkulu bese phinde uNkulunkulu eyangiphutha umuzi size sijike ngaserivini le eyasensimbini asiboni intuthu ukuthi hayi umuzi wami phela fune ngabe sekuyabonakala ukuthi uyasha. Sithi besiqhamuka nazi icishamlilo amaphoyisa ngathi sifika ngemoto yamaphoyisa ngithi hayi ngiyaqala ukubona into enje. Sehla sithi mesehla ngala ezwa nje bekhuluma bethi nangu umnikazi womuzi mina sengiyadlula ngiyobona umuzi oshaya ngoba ngiyibona intuthu angiboni intuthu. Mengifika ekhishini igesi ibhastile angazi umfana wami kuthiwa kade engase kanjani igesi ibhastile kodwa ayiphumanga endlini wayikhipha umfana wami ekhulwayo. Ngibonga kakhulu nje uNkulunkulu ngoba ifundise sinikwe zona ukuthi uma ufuna ukuya enkosini uyayiyela nawe enkosini akudingeki ukuthi uzotshele abaholi ukuthi nginenkinga ethile. Ngibonga nje ukuthi sifundisiwe nokuthi uma ngabe ufuna ukuxhumana noNkulunkulu ufuna ubambe ubukhosi ufune ufunde ukuyithandazela wena ngoba ngelinye ilanga lo muntu uzothi uthembele kuyena uzothi usuthi uyamthinta kanti angase uNkulunkulu mhlawumbe usemthathile. Lithi le nkosi uqale ubisiwe umuntu obeka ithemba lakhe kubantu ubusisiwe umuntu obeka ithemba lakhe kuNkulunkulu.